Eshe qomela gqi, qomela amagqi. Qomela gqi, qomela amagqi. Qomela gqi, qomela amagqi. Awu, qomela gqi, qomela amagqi. Sithanda ukubingelela kakhulu eNingizimu Afrika. Sibingelele indawo yakhona la uKhahlamba lapha esikhona. Si appreciate kakhulu ama host wethu la, umphakathi waseMcijeni. Sithanda futhi ukubonga abalekeleli noma abaxhasi nabafisayo ukuxhasa futhi abantu abasha labasemva kwethu. Mhlambe nimangele nje ukwenze njani namhlanje, yenzani iDT? Cha, namhlanje sine purpose of the day lapho ubaba usengwayo ezonikela ngejezi lokudlala ibhola ebantwaneni abasha bakhona la emphakathini wakithi oKhahlamba. Ngizocela ukuthi ubaba asondele. Sibonge kakhulu kuwo wonke umuntu okhona ngokuseka konke. Sifisa ukuthi abantwana laba baye phambili. Baba Sengwayo. Sawubona msakazi. Kunjani? Hayi, ngama nje ubheke ikhamera. Ngiyaphila, ninjani msakazi wami? Hayi, sikhona. Hayi, siyaphila. Awazise nje abantu abakhona lapha emakhaya ukuthi namhlanje singani, kwenzekalani, ufisa ukuthini futhi ngale kwaloko sengikushilo. Ngizocela ukubingelela qala umphakathi wala oKhahlamba, iSouth Africa yonke namaphethelo. Ngithe uma ngabe ngiwusengwayo ngicabanga ukuthi izingane zethu ziyanjoya lana, zenza umdlalo wazo ukuthi ube muhle, kukhona la zishoda khona. Ngase ngicela ukukhuluma nabantu abale emadolobheni ukuthi ngisacela bangilekelele ekutheni kutholakale izingane zinejezi lokudlala ibhola. Ngibone igabhu ngendlela ebingakhona, ngabona ukuthi angikhulume nensizwa zingilekelele. Ngebala ngithena ngimemeza, zasabela insizwa zangilekelela. Namhlanje ngokusemthethweni ngithi angilithule leli jezi kuyo igenge yethu le esiyizalayo le. Ngokwekhethelo elikhulu ngisacela ukuthi ijezi nizolibona, ijezi leni khona masinyana. Okwamanje ngisacela ukuthi ngidlulise lokhu, impela igabhu lengiyibonile iyona impela engihlabe inhliziyo yabhlungu, ngase ngimemeza igoli lasabela abantu basemagoli. Manje sengithi nalapho nikhona ama South African amehle ma catch amahle, ngiyanicela eSouth Africa, lento eyenzeka la ngicela ukuthi nani la nikhona niyenze, nikhuthaze izingane. Sigwema ini? Sigwema ukuthi izingane zingatholakali sezihleli etradini, zidla amahunge, zibhema amaphilisi, ziphuza utshwala. Isport sibaluleke kakhulu ezinganeni, umdlalo phecelezi ubaluleke kakhulu ezinganeni. Namhlanje ke ngokwekhethelo siyabanikeza ijezi ukuthi abaqhubeke baye phambili nalento abayenzayo, siyayithanda, yinhle. Ngicela ukuma kanjalo kwamanje. Cha, kuzwakala kahle kakhulu babusengwayo, kuyakhuthaza ngempela. Mhlambe besingathanda ukuthi sithole ilunga lomphakathi elingathi qaphu qaphu, noma ke ukapteni futhi alandele wayo i-team le, mhlambe bazobeka nawo amagama abo, ungabi njengazathi sekuyinto yethu ingabo. Captain, sigcine simthwala. Sondela insizwa yakithi. Asisadlali manje. Uma uyicash ufuna ufunde ukwezethemba ngaso sonke isikhathi, ne? Uphusheke nje. Sawubona insizwa yakithi, unjani? Yes, siyaphila, njani? Sinobani la? Sino Asanda waDubazana. Okay, sino Asanda Dubazane. Ngizwa? Oh, igama lebhola unalo? Bakwazi ngobani lapho? Bangazi ngomlilo. Oh, siphethe umlilo ke bafowethu la eduze kwethu. Ikuphi mfowethu ongakwazi ukuthi ukuthulele ababukeli lapha emakhaya nendlela enzizwa ngayo njengamalunga eqembu leli? Yeah. Ngiyacabanga ukuthi ama teammates ajabule kakhulu ngoba kade vele sikhala ukuthi siyalidinga ijezi. So ngicabanga naloko kuzosisiza ukuthi siqhubeke njalo siphambili siyimisele. Uthanda ukuthini? Kubalekeleli nakuye ubaba uSengwayo, mhlawumbe ukubongela nje i-team nje, ukuphi ongakusho ngalokho? Engingakusho ukuthi izandla zedlula ikhanda. Lokho enikwenzele kona niqhubeke njalo nikwenze futhi ningagcini namhlanje. Yeah. Asimshayeleni izandla uCaptain esabuyela endaweni yakhe. Siyabonga kakhulu, siyabonga kakhulu. Besingakuthanda kakhulu, babukela, ukuthi mhlambe sithole nomunye ongakwazi ukuthi abeke, angazi bobhuti abadala abakhona, amabili amathathu. Sawubona bhuti. Sanibonani. Siyaphila, njani? Siyaphila. Sizothanda ukuthi usichaze ukuthi ungubani lapha nokuthi ke uyibuka ikanjani yonke lento eyenzeka la emphakathini wangakithi, wangakini futhi. Oh hayi, mina nguSima, bebengibiza ngoSima ngowandaba khona la oKhahlamba. Besikhule sidlala nje ibhola, kodwa ke asifikanga la sasifisa khona. Kodwa kuyangijabulisa mangibona abafana abancane kangaka, uMr Sengwayo ememeza ezwakala bese kuyazwakaleka. Siyabonga ku Mr Sengwayo lo akwenzayo ukuthi usibhekele izingane zethu la emakhaya, njengoba thina sisuke singekho. Siyabonga kakhulu. Nani bantu abami, ngicela ukuthi niphathe kahle, nihloniphe. Ayikho into edlula inhlonipho. Mawuphethe kahle, uhloniphe, uya kude. Nidlale nje, nihlukane nezidakamizwa, nihlukane nayo zonke izinto enizibonayo ukuthi azikho esimeni esiright. Ngiyabonga. Ngicela imshayeleni izandla mfethu. Kusasenjalo nje, besacela ukuthi nibe niligqoke ijezi, ngicela nisondeze balibona abantu. Siyabonga babuSengwayo. Ngizothanda ukubingelela umphakathi wethu waseMcijeni. Ngizobongela iy'ngane lezi esizalayo ezikhushulwe i-catch, wazivunela ijezi lebhola ukuthi asiqoqele iy'ngane zethu zingabi uvanzi emphakathini, kube khona la zikhipha khona busy. Siyabonga kakhulu, angathi akwenzile angaqhubeka akwenze, siyabonga. Ngidlulisa ukubonga okukhulu kakhulu, engazathi kungaqhubeka njalo kuye phambili, kungami. Ngibonge futhi nawo amaqhawe akithi lawa esihlangene nawo njengamanje, acabangile ukuthi ingane zethu, njengoba esememezile uSengwayo, phecelezi i-catch, njengoba seyimemezile kuyazwakala, base beresponda. Yeah, ngibonga kakhulu. Ngicela nangelinye ilanga nakuthiwa ngiyamemeza ngikhalela izingane zethu, ngicela ningizwe ukuthi uyamemeza uSengwayo, uthi izingane njengamanje. Ngisazonimemeza futhi nangabe ibhola selibheda ukuthi cha, ngisacela nisithengele ibhola ke manje. Lokhu engikwenzayo, ngicela ukusho ukuthi ngikwenza ngisesephansi ngokwezinga, ngoba ngibonile ukuthi uma sengilapha ya kuzoba ngazathi sengithatha isinqumo, ngcono ngenze kusemanje ukuthi ngithi ngifika mhlambe lapha ya ngifike, kodwa ngiyazi ukuthi nina nginishiye nilento engiyifunayo, ngoba ngelinye ilanga ngifisa ukuthi ngibone oyedwa ekwi-Chiefs noma ekwi-Pirate, mhlawumbe oyedwa wala kuleli qembu. Into ezokwenza lokho ukuthi thina sikhuthaze izingane zethu zidlale leluguzane. Khohlwe, ngiyaphinda ngiyasho, azikhohlwe insangu, zikhohlwe yiwunge, zikhohlwe idakamizwa zonke nje ngokuphelela kwazo, azikhumbule ibhola egroundini. Ngiyabonga. Sibonge babuSengwayo. Esakhuluma nje ngaloko ubabuSengwayo, kuyangijabulisa mayizothinta okwedakamizwa, ngoba naye uqeda kuphuma kuzo. Betshela nje South Africa ukuthi umphimbo wakhe, ngicela uyisho ngendlela yakho bhuti lento obungitshela yona. Ngathi mina umphimbo wami bowugcina kule nyanga ephelile, kule 2 months ephelile, ukuthi uphuze imbamba, uphuze ipineapple, uphuze umqombothi. Ngangigcina ngiphuza ibhodlela lokudula. Hayi, kuyazwakala babuSengwayo. Kuyasikhuthaza, kuyasijabulisa lokho okushoyo babuSengwayo, ukuthi usuthanda ukuqonda manje, uphumile edakamizweni ezingenye indlela ezikhandla umzimba. Ngiyacabanga futhi bayakubona nabantu, uyajima, ushaya nomgwaqo, ney'ntwana ziyakhuthala kakhulu kakhulu. Siyabonga kakhulu Catch, siyabonga. Umphakathi waseBergville siyawubingelela, siyabonga ku-Cash bantu ngabantwana bethu. Yabona nje la ngiphethe ujezi number 9. Hayi, la hamba phambili lo. Ngimbonile futhi. Siyabonga kakhulu nje usikhuthazela abantwana nokubaseva edakamizweni. Siyabonga kakhulu Cash, lokho kwenze kulabantwana ukwenze nakwabanye abantwana. Siyabonga kakhulu. Awu, uyasebenza i-Cash. Hayi, isebenza i-Cash. Ngibonga kakhulu ukuthi nibe khona mphakathi nokulekelela nje isibongo senu ukuthi Cash ikwenzile uhle enganeni zenu. Nginesho ukuthi vele zizophuma edakamizweni. Ngidlulisa ukubonga kakhulu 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 kakhulu. Ngiyabonga, angazi, ngiswela amagama okubonga ukuthi ngizobonga ngithini. Ngathola ngo100 rand. Siyabonga kakhulu, siyabonga.